Ngoba kubazekile bese ngekho comfortable. Hayi dokotela. Sanibona futhi. Sesibashile. Yasilapha barake kumuntu osabukela. Yeah, sisuke kancane bathi ungena abantu and then bese siyaqala. Okay. Mina bengilungiselele kuphela. Yabo. Wena yenza ngaleyo ndlela. Okay, angabenza abakufezekile makukuthi angithi Hayi ukuthi onga uzo. Ayibangena abantu boningi babo 23, 27. Nomjina mfethu awu Cha ngeke. 34, 38. Maka bathi 100 nje. 43, 48. Hey, 52. sele drink. 60. Uzolokho bala? 67. Hey, 71. hayibo, ngomabela la. ngathi mina 80. phuma 20. Abantu phela kumele bazi ukuthi yini abazoyizela ngomhla ka5. Usazo resize. 81. Ngibaka njani mangiphenduka? Awukila izidrink. Nomnyama. Cha feza ayikeke mfethu. Abantu sebengibona isiqonga sigqokile. Asingibone ngethu. Yeke izinto ezingahambi kahle. Iqoko besingekho. Unofaka i-challenge ke mncede mina kule nkonzo yakhe. Again night siyakuyidlala. Future. Wethu. Sanibonani futhi sanibonani. Siyaxolisa kakhulu ngokwenzekile. Sinenkinga ye-network la, yabo. Ivele yenza ngenye indlela kodwa sicabanga ukuthi sekungconywana manje. Ngokukhunje ukuyisoba. Ngicela ukuthi mhlawumbe niphinde nisho ukuthi siyazwakala yini, siyabonakala yini futhi. Yabo. Ngoba inkinga le besinayo sesizamile ukuthi silungise. Mhlawumbe sizolinda ke noma abawu5 nje abazokwazi ukuthi baphendule mase siyaqhubeka. Sixolise nge-network guys. Wathi manje kanti sho. Hayi ngeke phela mina ungibale lapho. Uthi manje singabuza nabo sisi la. Ngokudlala ngabo. Khona sebephenduleni. Bathi siyazwakala. Ngiyawuthi kusondela dokotela ku. Okay. Ngithembe insizwa. COVID. Ngoba yazi kodwa ngiphoxa phambi kwaba yazi. Hayi Ngiyezwakala nalakwela kithi eUganda. Mfowethu, hayi ke. Bakhulumana isigaba. Siyeza lapha. Baze ngahalela lokho drink sebeyahala. Nakho ngawo. Mfowethu. Siyazwakala bafowethu. Abasho ukuthi bayanyuza eUganda. Masizwakala eUganda ke. Awu kanti kuthanda umncede uzohaya yedwa, methanda yedwa kanti. Thandile. Ngicela sishade mama. Noma ikusasa nje. Kodwa soyilungisa leyo. Ngicela futhi ukuthi ngiphinde ngixolise, siyaxolisa kakhulu ngokwenzekile. Siyacabanga ukuthi ngeke kusenzeke. Ukuthi angazi noma ningizwile yini kade ngirecite because sibone sengiqedile ukurecite ukuthi bekade sinenkinga. Kodwa ke mhlawumbe imibuzo mawukuthi khona siyacela ukuthi nibuze ayikho inkinga. Xolise bafowethu, sixolise kakhulu. I can see ngiyamthanda mina. Fana kaGogo njani? Hayi wena impilo wena uzobuza ofana baGogo la. Mina ungakangibuza. Sikhola bikona ngikhona nje. Ukuthi ngedwa nje la endlini. Okay sacela siqhubeke. Okay bafethu masizwakala.
please recite again because we didn't hear the full poem. Alright, Samuel Oselo. Okay. Kuzoqala yena ubhuti lo. Okay, cela mhlawumbe bese ungifakele lo kamshini lo. Ngiyakubona ukuthi konke eningicishayo yona njalo khona ekhaya. Hayi phela umusa wahlula amaRoma. Awufikanga na busy. Ne drink le bazalwane uyithengelwe yithini? Akho. Sefuna ne beats ethu futhi. Le laptop yami, beats yami. Saze sasha. Basekhaya. Sekukhulunywa ngalo. So bafethu yazi yajabula bafethu kubona bonke abantu abasupport izinkondlo lezi bafethu uciko bomlomo lobo. Nathi sisuke bafethu sizama ukuyihila kwezinye sisuke sihila abanye kwezinye. Mina ngiyanithanda ke nje. Ngiyanithanda ilokho engantshela khona. Mncedi uyanithanda mina ngijajule sokuthi ngiyangithanda. Bafethu Hayi lo muntu uzomela kuyasuke la. So bafethu isihloko senkondlo esithi abaphila nokukhubazeka. Dokotela. Baningi abantu abaphila nokukhubazeka. Nawe lapho ngumuntu ohlezi ukhubazekile. Baningi abantu abaphila nokukhubazeka. Baningi abantu abaphila nokukhubazeka. Nawe mhlambe lapho noma ungaphika. Futhi nje uma ungathi uyaphika. Ngiyakholwa ukuthi umdali angathi uyakwazi wena sidalwa sakhe. Hleze sonke sinabantu abakhubazekile, singabantu abakhubazekile. Kusukuma nje omunye obengaboni ethi uzosukumisa mina nami bengingamboni. Uthi ngiyathemba ukuthi ihlo mhlembe liyakwazi ukuxoxa ngoba labe kwangaphezulu komlomo, ihlo likhuluma ngaphezulu komlomo. Kathi catshangiswa yini into ejule kangaka? Ngusonkondlo yini? Wathi yena ufisa nje ukuxoxa noNkulunkulu, hleza amkopolote ihlo uNkulunkulu baxoxe babone ngasolinye. Wakhala kodwa zingaphumi izinyembezi. Wathi ukhala ngazi izinyembezi, asiphumi izinyembezi, ukhala ngezinyembezi. Kathi ukhala kanjani ngezinyembezi? Ngasihlala phansi wena usifundisile ukuthi ubona kanjani. Kwasukuma omunye unomkhosi isimungulu akakwazi ukukhuluma unomkhosi. Uthi yena kanalo ngisho izwi lokukhala kungakho kumdali ekhala ngezwi, uhlezi ekhala kumdali ekhala ngezwi. Wakhala wasondela wathi uyafisa thina uma sikhuluma ukusizwa. Ngathi hey akasoze wasizwa umuntu ongasizwa. Buka ngoba nathi sihlezi sixoxela abantu bengasizwa. Akasizwa umuntu ongasizwa. Sasukuma isithandwa sakhe abanokuxoxa nayo esingenazi izandla. uThembani yena akanazi izandla, unomkhosi akakwazi ukukhuluma. uThembani akanazi izandla, unomkhosi isimungulu akakwazi ukukhuluma. Ngathi ngiyabakhuza bathandenelana bathi vele othandweni sikudinga ukukhuluma. uThembani yena akanazi izandla akakwazi nokukhuluma ngezandla. Uthi nomegeza nje akakwazi nokuphosa ithawula kodwa ngeke ayeke ukuphila, akasoze waliphosa ithawula. Uhlezi ekhala ehluleka nokuzibamba, ziyehla izinyembezi akanazi izandla, uyahluleka nokuzibamba umekhala. Kwasukuma isithandwa sakhe bahlala phansi. Unomkhosi ke yena kuke kwasukuma uzakithi ke abangamawele, bona ke bahlangana ngamakhanda msukwane kuhlangana amaqanda. Ufuna ukusukuma uzakithi bakithi uhlala phansi uzakhele, uyasukuma uzakithi bakithi uhlala phansi uzakhele bahlangene. Ngathi ngiyabakhuza bathi thula wena kokuqala uhlangene. Uthi uzakithi ngike ngikubone dade unokuthandana nabantu abaningi abahlukene. Nani ngike ngimbone nizimbongi nihlanganisa abantu nixoxa nihlanganisa abantu ngamakhanda. Hey akumnandi ukuhlangana ngamakhanda. Akhala uzakithi alile. Uthi namathonga wavumanga ukufana nathi alile. Uthi udade lo engiphila naye unokuthandana nabantu asebekhulile. Elichaza ubhebenene, elichaza udade wakhe engamchazi yena elichaza. Uthi yena unokuthandana nabantu abangako. Ngathi thula zakithi ngicela kusukuma uzakhele. Mhlambe lento ishoyo uzakhele. Uzakhele yena unamahloni. Uthi isidingo sokukhuluma ngami ngathi ngawe phambi kwabantu ngisiboni, kodwa mina ngizokhuluma ngokwenzekile izolo. Emva kokucwila ezinkambeni zikaFaro waphuza ibhodlela walidesha ngonembeza waqeda isibindi izolo. Mina ngikwazile ukuthola isibindi sengingenasibindi siqedwe wena izolo. Sekukuchazela ukuthi angcono amanye amawele ngokuhamba kwesikhathi noma ngafana ayahlukaniseka. Thina singamawele angasoza ahlukaniseka. Makufa mina kuyofa wena, makufa wena kuyofa mina, makufa mina kuyofa wena. Mina nawe singabantu bokuqala bayohlukanisa ukufa. Ngahlalani phansi thina singawaqamba amanga
sithi sithandana nabantu ngelinye ilanga siyohlukaniswa ukufa nabo nina ngabani bokuqala abantu abayohlukaniswa ukufa kwasukuma uThemba yena ezohaya inkondlo yakhe ethemba ukuthi abantu bazoyizwa ehlele enqoleni ethemba ukuthi abantu bazoyizwa ehlele enqoleni ethemba kuyona inqola uthi ngiyanizwa manikhuluma ngothando niyasukuma hey uthando into ongasoze wayimela ngibuka indoda iphefumula kwehla izinyembezi ekhala buka ngibuka indoda iphefumula kwehla izinyembezi buka ikhala ngibuka indoda iphefumula kwehla izinyembezi buka ikhala ngibuka indoda iphefumula kwehla izinyembezi buka ikhala uthi kungcono ukuba ikhala le ndoda lafa kwezinyaweni buka le ndoda uthi kungcono kube ikhala le ndoda lafa kwezinyaweni ngobunyawo alinampumulo uthi nami njalo mangihamba ngihlezi ngifunda ngabantu ngiyafisa ukwazi ubaba kuzwakala nje ukuthi ufuna ukushiya uthando angalazi ufuna ukushiya nje angalazi ngobaba wakhe uthi ngizukone eqhuma isibhamu ukuhlehla inhlamvu kuphuma thina esidodeni sikababa vele mina ngavela ngingenazo izinyawo engangihamba nabo ngabahlula umame ngaphila kuye ubaba wayesevele ngasekho nje empilweni yami ngaphila ngaphandle kwababa ngingakafiki nasemhlabeni uthi namzukwane ngifika emhlabeni kwangekho lutho kumina ezinyaweni ubaba wahamba wathi nyawo zami ngibelethe anginakumbeletha umntwana ongenazo izinyawo ubaba wahamba empilweni yomntwana ongakwazi ngisho ukuhamba ngathi Themba hlala phansi awukwazi vele ukusukuma wena usifundisile ukuthi lenqola ifana nempilo kuwena njalo uma siyisa phambili usobala impilo iyaqhubeka Themba hlala lapho kwasukuma uhlilingi ungcolile nasezingubeni ngasihlilingi ukhuliswa yini wena khuluma inkondlo yakho haya la wathi uhlilingi ungalingi umhleke umuntu okhubazekile nawe usazosala wathi ngiyabonga ngethuba uthi uhlilingi kwenye inkathi kuyenzeka ngihanjele umqondo uthi njalo mangihanjele umqondo ngiphinda ngibuye lo mqondo ukuthi ngihanjele umqondo uphinde uhambe umqondo uthi ngelinye ilanga ngisake ngalala ehlane ngaphezulu kwethuna lomuntu ngilele kulona ngomhlane uthi ngabona lapho ukuthi uyakwazi ukuhlupheka ngaphezulu komuntu osefile uthi kwenye inkathi kuyenzeka abantu bangibuze hlilingi kungani ujuza amathi mawukhuluma uthi hey mina ngiyasaba ukufela ngaphakathi uthi njalo mangikhuluma ngisaba ukufela ngaphakathi ayaphuma amathi njalo mina ngiyasaba ukufela ngaphakathi uthi nami mangihamba ngidla ukudla phansi emgqonyeni ngimbuza ngithi kungani udla ukudla phansi okusemgqomeni uthi hey mina ngisuke kubalekela iqiniso njalo mangidla phansi ngathi bafowethu nina ningifundisile ukuthi impilo thina sinokuyibuka ngenye indlela ngahlala phansi nalabantu ngababuza lo ngenazi izandla ukuthi ufundeni enkondlweni wathi mina ngifunda ukuthi le nkondlo iyinkondlo yokuqala engingamele ishayele uhlombe ngathi hawu njoba wena ungenalo nje wathi kunjalo ngasukuma ngaya kulo obengaboni wathi mina ungifundisile ukuthi abanye abantu basibona ngenye indlela kanti nathi asibaboni sibabona ngenye indlela ngasihlala phansi ngiyabona yes hayibo ha wethu bacela ithuba baphila nokukhubazeka ha awu madoda nokwanda nkosi nokwanda awu Professor. nokwanda yathola umfana gogo umsebenzi umfana gogo ngizosincede nje mase ngifaka wena ngiyabona nokwanda ngincoma cela kodwa ukhulume ngenkondlo kwamanje kuba kakhulu nje hey le nkondlo bafethu kodwa hayi yazini into ezobiyenzeka le ngomhla ka5 ngicabanga ukuthi sizokhuluma ngisho ngoba vele isikhathi seseshaya sizokhuluma ngisho bafethu ngiyathemba ukuthi iyeza imibuzo mhlawumbe iyeza imibuzo siyabonga bafethu iyo le ngenani bafethu ngenani Dokotela umfana wakho genye izikondlo labafethu nje esifisa ukuthi abanye ama-artist abhale ngazo nike nibhale ngabantu abaphila nokukhubazeka nike nisondele futhi kubona nazi ukuthi baphila kanjani because kuningi abafisa ukukwazi ngibhala le nkondlo nganginesifiso sokucabanga umuntu ofisa ukushayela engenazo izandla kunomuntu ofisa ukusakaza engenalo iphimbo kodwa mhlawumbe ngasebenza emsakazweni enza okunye kunomuntu ziningi izinto engangiyibuka abanganikwa ithuba lazo baningi abantu abaphila nokukhubazeka abafisa ukuthola ithuba yes nesimo nje sokuthi
siyashesha ukujajana thina uyabo ngathi singazama ukuthi leyo nto leyo iphele nje iphele yabo sazi ukuthi umuntu mhlambe okhubazekile naye umuntu yabo naye umuntu because ekugcineni alikho iso ke lingenasici ukuthi mhlambe okwakha kubonakala yabo so ihamba lento izifike lapho kodwa ke singakashawa isikhathi angazi mina ngiveke ngazi ngizorecite kanjani umuntu mase enza into kanje esidedela umfo uncede umfo kaMthimkhulu wa Facebook ezothi iyasiphika imvelo hawu ngeke bese bayizwile le hayi bo abantu vele yaphuma namhlanje basazoyizwa akuhlale phezulu umsebenzi ke mase siyaxoxa lawo bese siside isikhathi kade lingafuni ukusuka eziko kwala noma sekushabilayo kuze kuyosha naso okhezweni indlala besithi bangethemba lokuthi mhlawumbe kusasa kuzoba ngcono hayi uThixo emkhulu ucilwisha yendukwini ngeledlule ngibese ngithola itoho leli tohe lokuzoqapha abagili imkhuba ngenxa yokuvumela imizwa yenza imisebenzi yengqondo la ngiyala ukuthi isimilo nobuntu angibokushiya ekhaya lo msebenzi awudingi ukuthi ngibe nabangani kodwa lokho ngizokwenza kanjani ngoba noma imfanisano yethu nabanye ojeli ifana kephi inhliziyo ibathi yalo zabazali mina yami igqoka umhelano ukuthi ngingamehluleli omunye umuntu noma sekunjani ngike ngafica owesifazane obebhekisa ikhanda phansi ecula sawona bese ngithi ngiphindele emuva ngesikhathi ikhanda elivuse ngiphendula yebo bhuti njani ngiyaphi ayingeke inkosazana ngitshele umuntu onjengawufunani la ijele ngitshele ngikucelela ushwele mhlawumbe lishonela namhlanje sebekudedele ungangisizi baningi abantu abadinga usizo la ngaphandle hayi mina ngila nje ukuthanda kwami usho kanjani uthi inkinga yeni leyo ke nina madoda ubuhle bunivala amehlo noma izenzo ziniholele egodini lethu uziloko ufana iqhubeke ngimbulele ngawufaka amathumbo wagona ngesandla encenge ekhala lokho ngakuthanda ngambuka waze wafa hayi ngangibheki kanjalo unembeza kumina wahamba nenkomo kaMama eyathathwa ngesankahla umlise mumbe ngesikhathi abazali bengidayisa ngenhloso ukuthi bayangiganisa kwabiza ukuthi nginikele ngenkomo ukuze bathole inkomo yami lenkomo ngayikhiphela inkomo indoda mayishiyitika ngikhuluma nawe nje ingane zabantu ithwele inhlabathi ngesifuba ngoba zafela ngaphakathi ingakawufeli umphakathi ngaphansi kwesiyalo sabazali esithemendweni kuyabekezelwa noma kunzima basize nogada siza lezingane ezisakhula zitshele ngokubaleka kokufunda zitshele iqoma imfundo zize ilale nawo zisane choice mhlambe ngalokho ziyokubona ukubaleka kwejazi buyisa ithemba kulaba esebefaniswa nemvuthu zamakhekhe ezikalwayo ngokulontonjelwe emakhoneni kanti bayavidorizwa bengazi basize nogada umehluko phakathi kwethu sisejele nani ngaphandle ukuthi thina siboshwe ngokwenyama ngokwemqondo sikhululekile kanti nina nikhululeke ngokwenyama ngokwemqondo niboshiwe makuphika lokho phuma manje obuzoyihle ukuthi inyembezi ayidalelwani mekuzophinde kuthiwa indoda ayikhali nendlela ezokusemshadweni inde kakhulu bhuti wami engathi inhliziyo ubungayikhumula izathulo zokuzama ukuthembeka nokuzenza indoda eqotho mase uyifaka kakhulu ezamasentshana ngoba kule insuku uthandoselo wahamba ngemali odadewethu banokuniqalisa indlela enifica isihanjo ujabula unconcoze lapho ingane isikhula iqhumisa angivele manje senwendla amabhomu kuningi bengifisa ukukutshela khona kodwa kubukeka selisondele ihora lami lokuyodla ngisakhuluma nje ngokudla
zingaki ingane ozaziyo ezondi ngasebeni okumanje azazi izothathana ihlanganise nani bengizokunika lokwami kodwa uzokunika bani uyeke bani kulungile hambe emabandleni ufike ubabuza ukuthi imnikele yokweshumi iphelelaphi mongalithola usizo uyakwabo umdabu ufike ucela ikhambi mase ucela nomuthi okwinilotho mabethi ukhokhela ubabuza ukuthi bona bayidlala ngani siza umoya wami ungayi kuyimbongi imbongi inokubhala ngamaphutha abantu engathi zona zingcwele sekuganga nje uzwe inkondlo ngabesifazana abangayiphethe kahle nijabule nize nishaye nezithupha kunjalo ke emhlabeni imisebenzi yabanye abantu ngconywa ngosizi labanye wathi ukuphendula nje bhuti wami ngilayitshele ngoba ngibulala indoda esengithandane nayo iminyaka emphakathini yenza ngathi iyangithanda kodwa ngasese hlezi ngishaya mangibabikele ekhaya bethi angibekezele inkomo eyayiletha sezafa uyezwa nje ukufa kwemvelo ukuqhubeka kwemshado noma uthando lingasekho waphuma wahamba ngidlulele egumbini lesithathu bekunamadoda ayidlanzana bebecula kumnandi ubonisa abagqisiqakala ukuba la ekhaya phakathi kwabo bekunephoyisa eliboshela ukugwazisa likhala lincenga nogada lekelela lamadoda sinayibethela amanye athi ngesikhathi ngisasebenza ngangwashanga wakhahlela nami ke bengiyisabela kodwa kwase kuyafika kumina ukuthi omunye umuntu ungabombukela phansi ngenxa yesikhundlo sokukusona ngaleso sikhathi ngoba ikusasa awulazi ngadlulela egumbini lesine bekunomama yabo omama laba nje uthe hawu ndodana wasiza wafika uba igama lakho ngithi mina manga umncedi wathi umncedisi siza ke ndodana ungincedise ngifuna ugibelela le ntambo uyibopha iqinise mase ngiyaphuma mase uyaphuma kungishiye ngokuthula ngilengisi hayi boma yini kwenze njani angcona sithathe yona le ntambo sikhuleke uthi obhala kahle indlebe yakhe ayifinyeziwe ukubingelalele isandla sakhe sisifishane kube bese ngeyibusisi athi uJobe 13 mangicabanga uthi ibhekiso lami nendlebe ibhekiso lami likubone konke nendlebe yakuzo yaqonde nikwazi ngiyakwazi ngehlulwa yinini wathi kodwa ndodana yazi unyoka unenhlanhla ngokuba nendodana enjengawe kodwa mina ngithi kuwena kwabaseKorinte 13 inhliziyo yakhe ikude noJehova kodwa indebe iseduze ngathi hawu mawathi ungalingikhuluma mina ngakhuleka mhla kunzima ngiwa ngivuka ngizama namhlanje le ndodana ikhulile indoda yangishaya emajadini ngangisebenza naye emhlane engekho ufuna ukumphatha namhlanje ukhulile unezimali wazi ukuthi mina ngiyamthakaza ngiyabonga hey mude kakhulu nogada kodwa ke ngoba sesoshana isikhathi ngicela ukuthi buya dokotela mhlawumbe ningabuza imibuzo nje enifuna ukwazi kodwa ke ngaphambi mhlawumbe kwemibuzo ngicela ukuthi ngisho ukuthi ngomhla ka5 lo mgqibelo nje siyabona kuzobe kukhona ishow umlando wakithi kodwa udokotela usazokuchaza okuningi amathikithi asekhona 100 lilodwa 180 uma ngabe emabili siqala ke ngo12:30 sicela ukuthi niphathe ama-mask abazokwazi ukuthi baqhamuke Base Head Library angicabanga ukuthi uzwakele dokotela eMaritzburg se-Base Head Library i-show yes so kuzobe kuboshelwe but the concept iyona le ethi umlando wakithi imbongi izobe idingida nje ulwazi enalo nabafowethu abazobe bekhona amathikithi ayatholakala nase-web ticket nasemnyango azobe ekhona sijabula kakhulu bafowethu uma nithakasela inkondlo kanje enye yezinto engeke ngithi mina esasele esesinayo esinothe ngayo kufanele ngenze enye inkondlo ngisho aso ezoyisho mase sesivala mhlambe ake sibuze imibuzo ucelani futhi ngabe sesiyoba live ngonyaka
yeah amathikithi ayatholakala kudokotela umfana kaGogo ayatholakala kumncedi yes nakumncedi uye nje inbox wakhe noma wami usho ukuthi cela ukulentweni ithikithi lakho or else akhona web ticket Pick n Pay ungakwazi ukuthola ithikithi nasemnyango azobe khona e-library yes so ayatholakala amathikithi yebo nami ke ngicela umuntu engizohamba naye akekho umuntu engizohamba naye lamadoda lawa azobe ematasa ngalendlela so ngiyacela ukuthi mhlawumbe kube khona umuntu engizohlala naye masifika lapha phambili khona ukhala kancane ngesound la mhlawumbe futhi makukhona imibuzo enayo kwinkondlo yamncedi noma ngeshow noma kweyami inkondlo sicela ukuthi niyipost or else ngomlando wakithi nje mina ngicela ukubuza usenze njani ukuze ukwazi ukwenza ama-poems akho aphumelele if uqala ukubhala ungadumile because I used to be like you guys I always look at your videos okay mhlambe ngicela ukuthi mina ngiqale ngiphendule kanje nodokotela uzophendula ku first lo buza ukuthi senze njani ukuthi ama-poems ahambe ngalendlela mhlawumbe because uyafisa ukufana nazo iphutha lokuqala mhlambe olenzile la ngicela ukubuyela kuyena ukwazi iphutha lokuqala olenzile kwazi ngiyacela ukuthi noma yinini ungafisi ukufana nomuntu lokhu ngikusho ngendlela eright hayi kabi yabo sicela thina ukuthi kube ukwazi ukwazi yabo ngiyazi khona ukuthi bungaqondile mhlawumbe ukuthi uzothi ukufana nathi mhlawumbe ngokusho izinkondlo yabo lento ifike ekuthenini ngithi the reason why ngithi ungafisa ukufana nomuntu ingoba awazi ukuthi yini esiyenzile size sifike la esikhona yabo mhlawumbe wena ikhona indlela ongenza ngayo engakusebenzeli akusho ukuthi indlela esebenzele umncedi noma esebenzele umfana kaGogo nawe izokwazi ukuthi ikusebenzele yabo engizokusho nje ngicela ukuthi uqhubeke uzame first qhubeka uzame ungayeki ukuzama mangabe kuukuthi kudaliwe kuzozenzakalela umncedi kade aqala ukulokho nje ukubhala useno 10 years yabo ulungiswe ukuthi nimalini ithikithi 100 rand ithikithi budi mawuhamba wedwa 180 mani couples noma nihamba kababili mhlawumbe uqede pointini lakho ubhuti umncedi ipoetry ihluke kakhulu khona abantu ababhalela ungadumi kukhona abantu abanjenguna kanjani sibi abanenkondlo eziningi abangaziwa abanye akwazi umsebenzi wabo khona abantu abakwi-theater khona abantu abakwi-entertainment njengabo bafethu omncane kube khona abantu aba-specialize kuma-competition slam uhluke kakhulu so uma ungakayitholi wena usafuna ukufana nabantu ngithi nami ngizima kakhulu so uqala uzithole masuyazi ukuthi-ke ithini yakhe ijeni yakho cabanga ukuthi nje mhlawumbe uphendulekile mfethu yaba mfethu singathokoza kakhulu uma ningaphumelela kulo mcimbi kukhulu ongakufunda njoba nje kukhona okutholayo la life uma ususibona la ifika hayi sesiyezinye izinto yebo futhi mina ngizobe ngirecite ama-poems amasha wodwa esingisi uthini manje usayihloko isingisi ne-Afrikaans ihloko ngoba phela ngiyazi ukuthi ubalo ungariheza ubusuku bonke ngiyadlala mnganami bafethu sithokoza kakhulu ukuthi nithanda inkondlo lezi uNkulunkulu uzophendula makukhona umbuzo eninawo bafethu singajabula mhlawumbe ukuthi isound emncane and I never give up being a poet is my dream now. 25 pounds. You welcome bhuti ukwazi siyabongana nokuthi mfethu mawusana ama-poems awu-25 bafo uzazosebenza kusamele ubhale kodwa-ke siyabadinga abantu abazokwazi vele ukuthi basize abantu another free advice khona i-advice esiyifunde last week sinayo umncedi kwi-poetry session unohamba ama-sessions bafethu you learn a lot from ama-sessions
khona umfethu ekuthiwa uAfrica oke wathi uma lama poems zo25 usuwaqedile bhala amanye futhi awu25 ungafuni uku-edicta lawa noma ukubuyela kuwona ngoba okubalekile ukuloke uyandisa icreativity kodwa ungayilungisi ngoba amanye amaphutha enziwa ama-artist lo umuntu astike manje kulezi inkondo zakhe eziwu5 anazo noma eziwu25 noma eziwu30 anazo kanti there is more out of the box. Yeah, uthi unkululeko ngakwazi ukuba live maybe twice a week. Cha mina ngiyayisaba ikhamera, hayi kabi ngiyayisaba nje ikhamera, ngivele ngingazi ukuthi kufanele ngenze njani. Ngcono namhlanje khona udokotela kodwa ke soyenza iplan manje uthakaselwa kangaka umsebenzi asithemba ukuthi kusazodinga into ibonakala. Yeah, akekho nombuzo. Ngiyabonga bafethu sobakhona na kanjani. Sibonge lapha kaMpongo. Mpongo bani siphila uzingelayo kazingelwa phela katsheni ukuthakazela umuntu uthi Mpongo hlomuka hayi ukadidilo. Ngicabanga ukuthi ke isikhathi sethu khona isikhathi seni manje seyoshaya. Yeah, isikhathi sethu sesizoshaya sophinda futhi sinibone maduzane kodwa ke siyacela abafethu ngicela ukuthi ongasubscribeile ahambe ayongiqalaza ku YouTube Mncedy UMqingo afika subscribe nalapho ngiyacela ukuthi silikeeni mhlawumbe ukuthi khona obengaka-like ipage khona inkondlo kaMncedy ezophuma namhlanje iyasiphika imvelo nizoyizwa yonke siphelele. Khona nobhuti ocashayo ke la igama lakhe umduduze ephungula uDawodi uyintatheli akayithandi indaba kodwa ke akubulawa umuntu. Siyabonga ngesupport, ngibonga kakhulu mina ke nje sengikhulumela uMncedy, ngiyabonga kakhulu ngesupport bafethu. Ngaphandle kwenu ngaba ngikho la engikhona namanje mangibuka nje la ku screen u93.4k ama followers. Yabo ngiyazi ukuthi ngaphandle kwenu ngabe angiyiluzo. Siyabonga, ngiyacela ke futhi ukuthi ngomgqibelo abazokwazi ukuphumelela bazama ukuphumelela. Sizozama futhi ngomgqibelo ukuthi because ngiyazi ukuthi akubona wonke umuntu ozophumelela, khona abafisayo kodwa manje ngenxa ukuthi baphoqwa izimo ngeke kusenzeke. Sizozama ukuthi sibe live mhlambe kweyodwa yama performances azobe khona ukuze sikhombise ukuthi sinani, siyan appreciate kakhulu ngaphezulu ukucabanga kwenu. Siyabonga support. Mhlawumbe ke ungaqala ukwenze njani lapho yabona kodwa sabutha ayizokuma mhlawumbe udokotela uzosivalela. Mina ngicabanga ukuthi seni right ngabi manje. Hawu ngeke phela. Yawo wenze ubuye konke umsebenzi uphele mu imuphi kami ake ngikhumbule ekhaya kanjani. Wabuza mina dokotela bangazi Sabala mina ngispayishwa abantu abaseduze kwami mfethu namanje ukwenza ukuthi ngenza bakubazekile benzeke wambuyisela. Okay, mina nginezinkondlo zesingisi kuphela manje lapho ukuthi umsebenzi ngoba uziningi mfethu i-beat awungene la ku beat kanti uziningi mnandi. Ekhaya akuzona kuphela ezaseJericho izindonga ezaziwayo. Ekhaya kunezindonga ezingaziwa ezaziwayo. Ezasekhaya zaziwa zavuka ngami izindonga zaziwa ngami izindonga ezaziwayo. Ngikuhlala nogogo khona kulezi ndonga ezaziwayo zingaziwa. Ngimchazela ngithi gogo mina ke ngikhumbule ekhaya. Abanye sebahamba ekhaya, abanye angazi nokuthi basho naphi.
abanye sabafihla ngala komthangala labo ngiyabazi basho naphi kwenye inkathi ke ngihlale ekhaya ngikhumbule ukuba sekhaya ngisekhaya ngikhumbule ekhaya ngikhona ekhaya ngikhumbula ukuvuka ekseni uyabona ekseni besivama ukubheka emadleleni abafana beqhatha izinkomo abanye beqhathana abanye beqhatha izinkomo abanye behleli behluphekile beqhatha usisi ukubuka imfuyo yo babamkhulu ikhwela igibele emabheleni emadleleni idlutshani uma imfuyo ebuyile ibalekile enye ibaleka enye imfuyo ihambile yabaleka bebengabuya abafana bebebaleka bedlutshani izindlu sifulela ngotshani amakhosikazi yocaphuna inceme icephu isakhiwa ngotshani amanye amakhosikazi asuke eyoxoxa nje ehlane izindaba eyolanda inyanda ngekhanda asuke ehambile lamakhosikazi eyotheza ayothebuya ayotheza ugogo usuke kade evukile ugogo uvuka ekseni bengakavuka basekhaya ahlanganisa inkuni abasekhaya yimi ngisenokwezela ngihamba ngiyokhwezela namgogo ngiyakuthanda ukuba sekhaya ngiyakuthanda nokuba sekhaya ebambelele esinqeni enqulwini ugogo emxhozweni exhoza umbila athi mzukulu uyabona imbila iyawusola ngokuyelezela umsila ethi ungasibona sihleli sila ekhomba igqiki esekuyizona nje ithemba kuyena elashiwa umkhulu ethi masisahlela kuzona sisahlele ethembeni athi ukhumbule ekuhambeni ungayenzi indumalo wena uyimfudumalo uyasazi isandla sentombi endala mzukwana ukhulu ukhala imino wayekwazi ukuphatha wathi uyohleza ukhala umuke wakwazi ukuziphatha wathi ngikwazi usemncane wena usewumntanyana wena uqala ukwazi ukugaqa ukwazi ukuqaqa ulimi ukwazi ukuhamba emhlabeni owakho mama wabe sehamba emhlabeni mina gogo ngiyamkhumbula umama kwenye inkathi gogo ngike ngihlale ngikhumbule ukuthi angimazi umama kwenye inkathi mase ngikhumbula ngicina sengikhumbula ngisamkhumbula umama banokuthi gogo wayesegule kakhulu esezohamba emhlabeni wayesengakwazi ngisho ukuhamba ngazi gogo wahamba kanjani engakwazi ngisho ukuhamba anginaso ngisho esakheke isithombe angikaze ngimbone nasesithombeni anginaso ngisho esakheke isithombe emqondweni ngisho esakheke isithombe empilweni mina gogo ngifisa ngisho ukuya komalume khona kufike ngidla isigwamba nesijingi namasi mase ngiqhawula umalume sakubamba ithamba hleze umalume ngangikhombisa ithuna la mama ngihlale kulona iliba mina ngiyoliba na ukufana nomuntu obephethe imbazi ehlahlela ehluka nesinhloko nesixhanta akhipha amathambo mina gogo ngihleli ngidla amathambo enqondo umalume umuntu kungifanisa naye umama ethi mshana wayenokuthula emude ngokwethamba emhlophe ngithi mama ulale ngokuthula kulawo mathambo amhlophe makhe malume ngisavalelisa nisale nenkosi ngithe komakhelwane ngisayidlulisa ngibabone bese ngadini omakhelwane bekhuluma bekhomba mina okukhomba mina ukuthi wami umama wayehlukile kwabanye omama ethi lo yankosikazi omunye ekhuluma iqiniso elimele kubonakala ukuthi yena ulimele iqiniso ulimele ngaphakathi ethi le yankosikazi ngiyathemba uma ingabuya athi imbuya ngeke siyidle ngothi ngawezwa lamazi kumina kufika into komalo le ndaba ngizofika ngixoxe lobani ekhaya ngibaba kade ngiye komalume ngadlula kamakhelwane bakhuluma kamnandi ngomama ke uchaze nawe kwakumuntu onjani umama uyabona ubaba uthi engakamchaza umama esacabanga ukumchaza sazomchaza uvela ubone ukuthi hawu ubaba uyamchaza umama ya manje ngeke sisalokho bafowethu sibonga kakhulu bafowethu support umsebenzi niqhubeke bafowethu nisubscribe nilandele ipage ni like ni follow nixhase nje inkondlo nisikhuthaze bafowethu kakhulu ikona okubalekile lezi inkondlo siyibhalela nina sibhaliswa yinina ezinye siyibhala ngoba silapha thina kodwa ayilaphi nina njalo ke bafowethu sifisa ukuthi zifike zithole indawo kunini siyabonga kakhulu yebo nawuthi ke ngiyacela ukuthi ningagcini mhlawumbe ngokusupporta Mncedy kuphela baningi abafethu bayabhala ngawuthi udokotela niyamuzwa mina kuningi ke ngikufunda kubona baningi abantu engifunda kubona ngicela nimlandele naye ku Facebook udokotela UMfana kaGogo siyayibonga isupport yenu ngiyaphinda futhi ngaphandle kwenu ngeke size sifike indawo ngeke futhi angazi mhlawumbe ngesuke kwakusuka la esikhona yabo siyabonga kakhulu okunye nokunye sizodana sinazisa nje manje zoqhubeka nisupporte kanje
Umuntu osesuka wacela enye into la eyinkinga kodwa ke ukuthi angazi noma izokwenzeka yini. Angihlanyi. Angihlanyi. Angihlanyi ngoba ngihlanyi ukuthi impilo kumina ayikazi abamnandi. Abangazi bathi ngabalekela izimo zokuba indoda kanti abaqonda ukuthi bengundi ngasithebeni ekhaya ngokuba umngane nendlala ingakho ngakhetha ukudla phansi. Inhliziyo yami iyashona phansi mangizosakhula ethi alukho uthando odlule lomndeni kwangicacela ukuthi lo abakamshiya abazali. Ngibhalile inkondlo bashintsha abantu isimo ekhaya salokhu simile ngakhumbula ukuthi hambe kwayilona ithalente eselidinga imali ukuze likwazi ukwenzela imali. Umesha umprofeti uthe ngathi siqalekiswe kakhulu thina esinomatikuletsheni. Inkinga sisuke saphambana nencwadi engcwele sazenzela izithombe ezibaziweyo masibiza izitifiketi zethu ngomalusi. Uthi ke kodwa lokho akunankinga. Inkinga sinokuyibeka ezindongweni ngenhloso yokukhombisa ivakashi kanti yena lokho kumkhumbuza mhla ebethelwe esiphambanweni. Angihlanyi. Sixabane sacisha ukubambana ngezandla nabahlengikazi. Uma ngibatshela ukuthi ezinye zale imendlela abayigqokile ezokuthi siwe bedayisela izifo ngeimpilo zethu. Bathi kanjani? Ngithi lesiphambane sineyinyoka kwi-ambulance sichazana. Bekhombana ngami behleka mangivule emgqomeni ngibheka. Bakhohle ukuthi mase sisuthi siyafana akekho ozobona ukuthi umncedi ubehamba ecela. Omunye uthi abantu bagadeke. Banokuthi uyahlanya uma imbono yakhe iphambene neyabo. Abanye abathanda ukukuzonda kodwa bekumele kufezeke ngabe umbhalo othi zingcono izithu kunabangani bakho. Nina nifuna impilo eqhubekayo kodwa nihleli kakhulu ethembeni yini ezolunga. Ngoba nikhule nazi ukuthi izinto mayinganilungeli okusho ukuthi niyathakathwa. Dedelani inhliziyo kuzolunga ngiyafunga. Omunye uthi blood is thicker than water makwenze njani. Sina sinehlobo eseyikhundlene eziphezulu kabi kodwa makuvela amathuba omsebenzi asisicabanga. Impilo umashonisa makwenzeka usibona sidayisa ngemzimba ungasheshi usahlulele ngoba sizama ukukhokha izikweleti esingazazi. Angihlanyi. Efakazi baba umfundisi. Uthi namhlanje ngizothandaza ngivula amehlo ngoba mangeke ngawavala kuba mnyama kakhulu kuphele kwayilona leli ithembe elincane bese lisele. Wozani nginibiza nonke. Ngibiza wena uNkulunkulu ngibiza indodana ingilosi zonke nomoya oyingcwele. Ijazi ngizoliqhiba nokhololo iBhayibheli ngizolinika abasalifuna mina sengikhathele. Lo msebenzi ungaphekwa amandla. Ninokuthi angithandazele abantu ababhekene nezimo engasoze zalunga ngithi izolunga kodwa nina futhi nithebandleni aniwafuna manga. Ngenyanga edlule ngeke ngathandazelwe wesifazane nomdlavuza wesibeletho ngathi ngegama layise nendodana usesindile kwaphela izinsuku ezimbili ezintathu kwathi useshonile babuza abazalwane ukuthi kade umfundisi wawuthini. Nginokubafuna umnikelo ngenkani angizenzi ngizofakaza ngithini nami ngilamba esiswini. Nazi ingane ecishe zakhiphana umphefumulo la ngizobayela ngithini labantwana nami ngisahlulwa yinkinga zomuzi wami. Manje nawe uthi angikhuluma ukuphila kulesi sizukulwane salamantombazane kanti iningi lawo lihamba namathuna eziswini. Ngizobachazela kanjani labafana abamanje ukuthi owesifazane kuyenzeka akwazi ukuvusela imizwa kodwa ahluleke ukuvusa umuzi. Nale ngane onobhali ebandleni lami ingithathiswa kukababa wayo. Inokungibamba noma kanjani ishaye nezimfishane okubalula kumina ukuthi ngikhumule ngamehlo engqondo. Inkosi mdali wezulu nomhlaba ngenelela phela nami ngumuntu ngiyalingeka. Kuke kwafika iphungu thizeni. Lithi baba umfundisi hayi ngeke hayi akuvumi. Sekuneminyaka eyishumi ungazi kuleli bandla. Ngiyakhipha konke okuyimfanelo ubungakazi wahlulela ngaphambilini ngicela ungaqalike ngambandla. Lo mcabango ngiyawuphebeza uhamba ubuye ngithi ngiyasibopha isimilo siqashuke
uthi la kunenceke engenza ngijuluke ngithi mina hayi kanjani manje uthi kangaka ngoba sengamzile la ngaqeda unkosikazi wami kade ngamkhipha engqondweni yami yabona nje inkinga yiningi kodwa ke siyabonga isikhathi esishayile sicela ukubonga kona wonke umuntu osupportayo nakubafethu esisebenzisana nabo ngiyazi khona abanye mhlambe engajwayele ukuthi nibabone khona nje emabhithini khona uPrince khona usanele njilo baningi abafethu baningi kakhulu ngiyabonga kubhuti umdu ngamakhamera baningi kakhulu abafethu uyabo mhlawumbe khona abanye engagcina ngingababalanga ngicela ukuthi bangixolele nakona wonke umuntu onginika support ama advice engihlana nabo ukuthi samele ukuzama into ekanje yabo baningi kakhulu abantu abangisupportayo uma ngase kuthiwa ngiyabala ngaze kube ingakusasa yabo kuningi engisazozama ukuthi nginenzele khona ngiyathembisa cabanga ukuthi sobonana futhi maduzane inkondlo izophuma namhlanje ngomgqibelo sisonke futhi igama lami ngomncedi umqingo wakamthimkhulu ngiyanithanda Sabonga bafowethu dokotela lomfana kaGogo siyafisa nifike kwishow nifike ngobuningi benu nifike nabantu benu nizolapha umphefumulo inkondlo siyathemba ukuthi kwaye prophet starting mighty ziyaphilisa guys ziphilisa umnikazi ziphilisa wena bafowethu uhleli lapha ekhaya siyathemba ukuthi bafowethu nizofika nizothatha izinto zenu umlando wakini nomlando wakithi sibonga kakhulu amen hayi ngeke phela mntu